episode wethu ke lakho at Media Co Arts and Entertainment. Gama lami ke mina uVusi Okokhoza. Ngiphethe insizwa ke la kwa right na kwa left. Ucela uqala kwena bhuti wami ngikubingelele sikwamukele ke kwi-episode yethu namhlanje. Sibingelela ababukeli lo okhulumayo uMakosonke wakwaMhlongo odume ngale kwantilisi. Sibonge bhuti wami. Sibuye ngalana obafuphethe negitha ke la. Bhuti wami sikubingelele sikwamukele. Ngibingelele umthando wengeza lo igama lakhe lokuzalwa uMthobisi wakwaNkanini Sibonga. Bhuti wami siyabonga. Ngicabanga ukuthi ke bafowethu ke abantu bayazi ukuthi mase sihlangane kanjena siphethe amaciko wakithi. Kunento enhlanganisayo bafethu ngiyaqonda lokho ke so ngiyaliza igama lakho mfowethu Mfoka Njomane ngapha pheze Mfoka Nkanini so iqembu lenu nisibiza ngama suspect mhlambe mangase just background ngiyana ukuthi iqembu mhlambe lisunguleke nini kanjani futhi mhlambe just usiphe nje leyo background. Hayi iqembu ngicabanga ukuthi lisunguleke ngo-2020 lisungulwa yimina nomfowethu la siqale khona ukurelease khona iEP yethu isihloko sasithi iqiniso niyalazi silisungula nabanye abafowethu babesibambisile kuyibona bebasibonisa indlela Okay asibonge ngicabanga ukuthi ke bengifuna ukuthi kucace lokho ukuthi ke abafowethu basinabo namhlanje bayiqembu ama suspects bona abaholi balo ibona abantu abaphambili kulona but ngale kwalokho ke ngifuna mhlawumbe sicheke ke ibackground ukuthi mfowethu uzalelwa yaphi ukhulela yaphi just so that abantu bazokwazi ukusheshe babone ukuthi ke indoda izinze kuphi. uMthobisi ngwaNkanini eMadonela isigodi. Okay mhlawumbe nje mongasipha ukukhula kwakho mhlawumbe bangaphansi ukhulele kuphi njalo njalo. Iyona ndawo engikhulele kuyona iMadonela ngaba seqenjini lamasoka elalaziwa kakhulu ngamasoka kwaya ke kwaba nalezo nkingana ke nokudlula kamfowethu wayekhona sase siphuma ke thina sayibiza ama suspect. Okay so lento ngitshela ukuthi ke mfowethu kusho ukuthi usunesikhathi ukhona endimeni mhlawumbe mangacheka ke ukuthi indaba yomculo nje ke into eqale nini and iqala kanjani. Umculo into engikhule ngiyithanda kakhulu engikhule ngibukela kubona njengobhuti Ncwephelezi nje bengaka record besadlala iginqi ngo-2000 kwaya ke nami ke ngiyithanda into ebade beyenza kwaya kwaneqembu ebelikhona vele ekhaya la recorder lela masoka engikhuluma ngalo sasebenza naye mfowethu lo besibambisene naye nabanye abafowethu besikhona sasebenza kulona sigida sabuye futhi sawugidela ubhuti Ncwephelezi kwase kuba ukuthi amatoho ayangithatha ngisa kwezinye indawo ngabuya ke sesinomfowethu sabona ukuthi kungcono senze okungokwethu. Okay asibonge bhuti mhlambe imvelaphi yakho like ukhulela kuphi mhlambe nala ufunde khona amabanga aphansi njalo njalo. Ngikhulele khona endaweni yaseMadonela ngafunda eMadonela Primary School amabanga aphansi ngadlulela eVukan Bantwana kuyilapho engigcine sengiphothula khona ke
Okay. And then endabeni yomculo ungena nini and yini mhlambe yakwenza ukuthi ukuthole kululu ungena emculweni mhlambe yini ekhehile ukuze uthole usemculweni? Into engihehe kakhulu ukuthi ngigcine ngingene emculweni, ubhuti wami omdala besebenza neqembu amasoka bekuyiqembu lasekhaya. Nami-ke ngakhula ngibukela kulona iqembu nakubona abafowethu kwaya basithatha sangena kuwona amasoka sasebenza besigida-ke isibaningi bekuyiqembu like ngathi iqembu ligcine libe olomndeni besinabo bonke abafowethu labo omthando wengezwe sayibamba. Ngicabanga ukuthi siyibambe la ku-2007 kwaze wawufika ku-2010 kwakuba-ke iqembu liba ney'nkinga kwadlula nomfowethu kwayelapho elihlubuka khona laphela sadlulela kubhuti omdala uNcwephelezi okuyilapho esiqale khona kubhuti uNcwephelezi from 2011 size sasuka 2023 okuyilapho esiqale khona ukurelease i-album lethu as ama-Suspect. Okay, kuyezwakala. Mhlambe ke sibuye ngapha bhuti wami. Niliqalile iqembu ama-Suspect cishe nithi ngo-2020. Okay. Mhlawumbe masingabheka umsebenzi wenu kusukela ngo-2020 kuze kufikela manje ukukhumbula nje i-album yokuqala bizwani ingoma bezikhona kube njani nje ukusebenzisana abaniqala because beniphuma eqenjini elikhulu la khona beningaphansi kwesandla somunye umuntu. So ukuqala iqembu manje senili-owner sekungelenu nikuthole kunjani ukubambisana ukusebenzisana kusukela lapho nje nomsebenzi ebeniwenza mhlawumbe niwenzile ukuthi ukukhumbulayo ukuthi imuphi? Emsebenzini esiqala ukwenza siqala ukurekhoda ngo-2021 bekuyingoma ezimbili ebesithi iqiniso niyalazi sisebenze nomfowethu ugeza amadiqa kube uyena osithathile wahamba nathi wasifaka e-studio kuyoqala kwethu sathi sibuya nge-album yayithi wonakele kwaba uyena futhi umfowethu ugeza amadiqa owadlala isigenxe kuleyo album leyo. Sabuya nge-EP ngonyaka 2023 sabuya nge-EP enengoma entathu ethi wayikhuluma kabi. Kwawo 2023 sabuya nge-album futhi unyaka useyophela wesihloko sethu usebaleni iyona album leyo ebenengoma ade beyithanda kakhulu abantu ebesithi maseyidlala kubonakala ukuthi hayi asefikile ama-Suspect. Lethi seThekwini nje iyona bayifike bayithanda kakhulu abantu nalethu insizwa ngakini. Ngiyakuzwa. So i-album le ukhuluma ngayo iyona yokugcina mhlawumbe ebenenzile. Yebo kube iyona eyokugcina yize ikhona enye ukuthi isasemshinini ingakaphumi. Okay. Mhlawumbe ngiyacela ukuthintela le ngoma le ethi useThekwini. Ngicabanga ukuthi sike sahlangana kwezinye izindawo cha ngayizwa impela. So ngicela ke sidlalele ababukeli manje sibone ukuthi mhlawumbe ithini ingoma kwaba ngayazi. NgiseThekwini kwelikaBhanana ngithola intombi enhle. NgiseThekwini kwelikaBhanana ngithola intombi enhle. Wemntana womuntu uyangichaza wena uyisimanga wena uyikho konke enhlizweni yami. Wemntana womuntu uyangichaza wena uyisimanga wena uyikho konke enhlizweni yami. Right, okay, yeah, no, siyabonga kakhulu bafethu, siyabonga kakhulu. I know iyazwakala. Kungakho abantu ngiyabona why abantu bayithanda. Manje ke mfethu into engifuna ukuyichecka ke manje la ukuthi ekusebenzisaneni ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi isikhathi esiningi kunento ethi even abaculi
abacula mhlawumbe umuntu emunye bakhuluma indaba ukuthi into zama manager kuba nama manager sometimes into ezingakhambi kahle so nina ukusebenzisana nikuthola kunjani kulula kangakanani mhlawumbe ukusebenzisana nomfowethu anazo ningqina mazi khona mhlawumbe kuya kube yini ingqinamba ekusebenzisaneni nomuntu ekusebenzisana kwethu sisebenzile kuhle ku-right nabantu bakuthokozela ukuthi sibe ndawonye njengabantu abakhule ndawonye bagida ndawonye yonke into ndawonye kumina ubaba omncane umfowethu sinobuhlobo khona sisebenzile kakhulu impela sabambisana ize ingqinamba ziba khona kodwa siyinqobe ngendlela esiyinqoba ngakhona kuningi sesibhekane nakho ama manager like izinto zama manager like asikaze saba ne manager akekho umuntu mhlawumbe wakwafaka isandla for ukuthi ngiyanisiza bafowethu konke kuphuma ephakethini ngiyakuzwa okay so but ithi ngibuye kuwena ke ngifuna ukuchecka ukuthi uma nizokhompoza ingoma ubani olidayo mhlawumbe ubani okude ngasepenini mhlawumbe nikuhlela kanjani lokho ukuthi ubani ozobhala ubani olidayo ubani oyobhekayo njalo njalo uma sizokhompoza ingoma kubalula kakhulu ngoba umfowethu uyathinta ngale kwigitara bese mina ngiza namazwi eze nebacking so lokho kwenza kube lula kakhulu nanokuthi uma kuukuthi kukhona ingoma esefile kuyena uyangifonela noma angibhalela ngitshela ukuthi wendoda ngicela ukuthi uzwakale ngala kunengoma kumele ukuthi siyenze lapha bese siyenza nje kube lula ngoba isikhathi esiningi sihleze sindawonye so kuba lula nje kodwa mangacheck uma nizoqamba ingoma lento ngibuza ngaze ngobuza yini eqalayo qala igitha or qala inhlamvu zengoma ingoma sokuba kanjani khamba kanjani mina nje mina ikakhulukazi uqamba ingoma ngiphethe isiginci akwenzeki noma kwenzeka kancane ingoma kumina mhlawumbe ifika ngihambela nje thola ukuthi ngizocula ngizwa hayibo kuyahlangana bese mengifika endlini ngithatha isiginci ngizothi hayi kuyahambisana bese ngitshela le ndoda ukuthi azi kunengoma la ngihlanganisile ikanje uzokale sizwe ukuthi kanjani bese sidlala hayi ukuthi ngizodlala isiginci kuba kuyena mhlawumbe engathi ukude ukuthi mangishaya isiginci ekhona efaka ama-backing kodwa mina ngisingami mangihambela la ngikhona noma ngisemsebenzini ngekephi ngizwala sengiyiculela nje kwaphela ngibuye kuwena mfoka Njomani indaba mfethu ngicabanga ukuthi siyaqonda umsebenzi manje ukhipha nokhiphela ukuthi usebenze angithi so ngifuna ukuchecka la ukuthi mhlambe endimeni kuphusheka kanjani kusebenzeka kanjani umsebenzi uyaphusheka yini ngoba ngikholwa ukuthi ukusebenza ngicabanga ukuthi umsebenzi niyawuthanda but egcina lokho konke kumele kube khona ongenayo angithi ephaketheni njalo njalo so mhlambe kulelo hlangothi lelo kungathi nje ukuphala kwakho nengqinamba mhlambe ezikhona endimeni imicimbi bakhona kodwa inkinga kuba imicimbi engakhokhi so asikaze nje saba nomcimbi engathi sibiziwe sizokhokhelwa kuba imicimbi le emncane nje la kumele siyoziveza khona abantu besibone besingakaze sithole umcimbi osikhokhela nakuba sake sawuthola owawusikhokhela kodwa akasazi noma basikhokhela noma basikhokhelanga ngoba kuze kube namhlanje asazi lutho nje kodwa imicimbi okhokhayo asikaze sawuthola sasigcine ngalo uwodwa nje mhlambe ukhuluma ngemicimbi engakhokheli ngifuna ukubuya kuwena endabeni ukuthi mhlambe uma ubheka endimeni nje singasakhulumi ngama suspect kahle kahle ingqinamba ingakuphi ukuze mhlambe uthola ukuthi amaciko awakhokhelwa njalo uthiwa uyaziveza njalo njalo ingqinamba ingakuphi ukubuka kwakho
Ngicabanga ukuthi iy'ngqinamba esesibhekane nazo sibuka indawo esihlala kuyo akuyona indawo ejwayele ukuthi yenziwe imicimbi baqashe abaculi. So ngicabanga ukuthi iy'ngqinamba esesibhekane nazo yizo lezo ukuthi akekho asinakiwe kahle kahle. Akekho nje umuntu uyafisa ukuthi abone umculi wendawo ephefoma noma ethathwe la ayise kwenye indawo ephefoma. Ingakho-ke sigcine sesivelelwa yilezo zinto ey'njalo. Okay, kuyezwakala. Kodwa ngifuna ukubuya ngi-check-e futhi mhlawumbe ukujobelela kuloko umfowethu akakushoyo. Ngifuna uku-check-a wena ngokwakho umsebenzi wenu niwuphusha ndlelani, niwumaketha kanjani umsebenzi wenu? Mhlawumbe ngoba ngiyakholwa ukuthi ezinye zengqinamba akhuluma ngazo mhlawumbe zingagwemeka, you understand? So ngifuna uku-check ukuthi niwuphusha kanjani umsebenzi wenu, maniqeda ukukhipha umsebenzi niyaye nenze kanjani ukwenza umsebenzi wenu ufinyelele kubantu? Yize kunzima mhlambe kuloko ama-marketing kodwa-ke sisebenzisa zona iy'nkundla zo-Facebook nanokuthi iy'ngoma zethu zibe khona online bekwazi ukuthi abantu bey'thole khona. Kodwa kuye kube nzima ngempela i-supporting ngakithi abasiniki i-support ngendlela efanele. Mhlawumbe abantu bebesisapothe iba abantu bangaphandle basekudeni. Kodwa ngakuthina nje even kwenziwe imicimbi umcimbi ngoba esho umfowethu ukuthi kunomcimbi nje wakwenziwa kunemeya la welcome mhlawumbe ezokhumbula abantu sabiza sazoperforma kuzobe namhlanje imali yakhona sesayithola. Kweminye-ke imicimbi ayikho ukuthi kwenziwa lawo ma-event nama-launch ama-album launch so siyodlala khona. Kweminye imicimbi ebalulekile nje ukuthi yenziwe la ku-Ward 14 bheka le umhlaba uyalingana nje jikelele. Ama-artist ama-local artist abayingeni indaba yawo. Mhlawumbe ngokubheka kwakho yini ezonisa phambili ngaphezu kwalezi ngqinamba ezikhona, ngaphezu kokuthi mhlawumbe niya emcimbini ningakhokhela kuthiwe niyaziveza kufike umcimbi yabomeya idlule kungabi namali engenayo, iplan ithini ngaphezu kwalokho? Ngicabanga ukuthi akukho okudlula ukuthi thina ezabaculi sikhuthale umsebenzi wethu siwumakethe ngendlela, sihambe sixhumana nabantu ukuze bekwazi ukusiseka, sicela i-support ngaso sonke isikhathi kubantu ngoba uma kuvilapha ethina nomculo nawo uzovilapha. Ngizwa kahle mfowethu. Ngicabanga ukuthi ngiyilindele leyo mpendulo ngoba ngiyayi-understanda kahle kangcono ukuthi ingqinamba mazivela vele kumele ube nendlela ukuthi ngidila kanjani, ngidlula kanjani kuzo ngoba zikhona vele, uyabona? Alright. Bafethu ngiyathemba ukuthi niyaphila nami ngi-behind i-camera but ngiyayibona i-podcast niyaphendula imibuzo. Nami ngiyafisa ukuba nemibuzo phakathi kwazo insizwa ziyiqembu. So ngiyafisa ukuthola ukuthi njengoba mhlambe nicula nje niphusha kangaka mhlambe bapha abaculi abadumile noma nje abakhulu kunani engingafisa ukusebenza nabo. Baningi abaculi abakhona engifisa ukusebenza nabo. Mhlambe ngabala uMenzi oLimit okuyibona abaculi ngathi basematheni kakhulu kule minyaka kulezi nyanga ngekho. Okay. Mfowethu. Bona abaningi abaculi kodwa-ke ngokwesifiso sami ngiyafisa nje ukuthi ngigcine ngisebenze noJaiva Zimnike. Okay. Yini ngawe ubona uJaiva Zimnike ehlukile nabanye abaculi? Ukuthi uJaiva Zimnike ngiye ngibone indlela azikhandla ngayo uma ngabe ebhala ingoma nomsebenzi wakhe muhle nje ngaso sonke isikhathi uhleze ephethe isikhwama samahit. So ngiyafisa ukuthi nami ngigcine ngifana naye nje ngiphethe isikhwama samahit. Okay, so enye into engifisa ukuyithola la as ama-artist as a group iwuphi nje umlayezo oqondile engingawudlulisa kubantu nento engingayicela nje kubantu ukuthi okay bafowethu thina kubantu ilokhu nalokho esikulindele nesikucelayo.
Kubantu into bengayicela mina kubona ukuthi uma sikhiphile umsebenzi wethu sophusha la einkundleni bekwazi ukuthi baseseke kukho khona konke esikucelayo noma kungeke kube khona konke kodwa kulokho abazosiseka ngakho kuyosijabulisa kakhulu ngoba nathi siyafisa ukuthi sifane nabanye abaculi asebephumelele empilweni. Ukuthi impendulo yakho baba ungayiqonisa nakubahleli bemicimbi abasafufusa nabo. Yebo, siyaguqa kakhulu nje kubahleli bemicimbi noma isemshadweni noma kuma-farewells lapha emakhaya bathi kusibiza nje nathi sikwazi ukuthola lawo masenti ukuze sikwazi ukuthi sibuyele lapha endlini lapha esirekhoda khona sikwazi ukukhipha eminye imisebenzi. Ngezwakala. Okay, mina umbuzo engifuna ukubuza ke manje ngifuna ukubuza indaba ukuthi kena kwi-industry siyaqonda kunama bathina ama friction or okay. Kunamaciko amadala mhlawumbe engathi abaculi abaningi ababukela kuona. Khona izinto zembango sometimes uzekuthiwa ubani akazwani nobani. Lento nina mhlawumbe inakhela sephi isithombe and mhlawumbe umbono wenu okanye uvo lweni luthini around le nto leyo mhlawumbe ngabuyela kwena mfethu. Mina ngiyangikholela sekuthenini uma ucula usuke ucumelela ukuthi uphumelele udume and ukuduma kulele kuwena ukuthi uzikhandla kangakanani ngomsebenzi wakho. Ngicabanga ukuthi lento yokuthi ukuze ungazwani nomuntu yenze utrend seyinto eseyadlula leyo. Njengamanje into ebalekile ukuthi uma ngabe ucule uzwakale ube nomyalezo kubantu abantu bajabulela umsebenzi wakho hayi ukuthi uncofa abanye abantu. Hayi ngizwa kahle. Mfethu ngicela uphawule kulombuzo. Ngathi ngiphawula kwakho. Le ndaba enza ukuthi kube khona ongcofana ongesezwani naye lapha kumina kulethi iqembu asikusebenzisi enasikuphasisi. Ngikhulume nayo le ndoda ukuthi noma bekukhona mhlambe okubonayo ongaphathi kahle okomunye kwabantu esisebenza nabo kumaskandi. Ningaphikisani ngamagama sizile ukuzophikisana nabantu ngamagama sizemculweni. Sizojabulisa abantu okubalekile ukuthi sishaye ingoma enomlayezo abayithokozela abantu. Awena bayithokozela kakhulu. Bafethu mhlambe embuzi siyangasemaphethelweni. Kuma ciko local. Ukhona mhlawumbe umuntu enifisa ukusebenzisana naye angikhumbule nginibona ni featureshile mhlawumbe iciko lasendaweni okanye la local. Mhlawumbe kunesizathu salokho noma ithini into ngalapho. Kungaba ukuthi ubhuti akakazi umsebenzi wethu awulalele wonke. Thina siyasebenza nabaculi balokali engomeni zethu uyamthola ugeza amadixa, uyamthola ukhalela bezayo, uyamthola uDaslave nabanye ke udumo lwakhe baningi nje. Umuntu esisebenzisane naye kakhulu okuyena engathi uye kabo umgogodla waleliqembu ugeza amadixa ngoba kusukela leliqembu liqala uyena umuntu owathi wemadoda kati kulindwe u12 unyuye yini kungakhandwa iqembu ngoba phela lento ikhona iyaphila. Uyena futhi umfowethu waqala ukusiqala nje kuyobona e-studio yena mfowethu wahamba osikhomba e-studio wawo producer wethu cabanga kwi-album ethibonakele uyena wadlala isiginci wadlala i-bass guitar waphindwa waba u-producer. Hayi no. Kumele ndoda siyibonge makuthi nichoma uphaphe ngalendlela. Futhi wami uthena kwi-album yini yokuqala ugeza amadixa onincedile mhlambe kuyigitara. So wena uyifunda nini and uyifundiswa ubani? Igitari akekho wahlala namphansi wathi ngenze nje. Mhlawumbe ngobusizwe sikhala angavuthwa ngalo ndlela. Yebo. Kodwa ngokubuka nami ekhaya bayidlala igame. Kodwa bebengazi bengifundisa. Ngokuyithanda ke nami into bethi mabephuma ngene endlini ngithathe ngenze ngoba benza. Ngagcina sengibona sengathi kuyahlangana kuya ngakhona. Wasidlalela umfowethu isigimekeza amadixa ngase nami ngikhetha ukuthi hayi ake ngiyozwe ukuthi ngenzakala kanjani makuthiwa ngiyashaya. Sayidlala iEP ekhaya.
ngamlalelisa naye umfowethu ukuthi kuhambe kanjani mfowethu la kade naye kuhlangene ku-right. Hayi, asibonge. Utwami sesiyaphetha. Ngifuna ukuchecka la ukuthi mhlambe kungathini ukuphawula kwakho ngekhampani Co-Art and Entertainment ngokuyazi kwakho mhlawumbe nanokubuka indlela yayo like ukuthi ukusebenzisana nayo mhlawumbe uphawule nje ngalokho ungathini. Ukusebenzisana nekhampani kuhle kumnandi. Esingakucela nje kukampani siyacela impela ukuthi hayi ingashiyi ngaphandle futhi isenzele imicimbi nathi ukuze mhlambe sikwazi ukubonakala ebantwini njengoba yayivele isenzele ilokho nje. Siyabonga. Futhi wami ngicela uphawule kumbuzo ofanayo. Ikhampani Co-Art isilekelele iqala yenza imicimbi saqala nayo sasebenza kwamnandi. Engithemba ukuthi sisazoqhubeka sisebenzisane kusasemnandi akukho mhlambe la engisabone khona okurong kodwa bengicela na ukuthi izama ukuyikhandla ngama-artist angakithi noma mhlambe isingathola elilodwa eyolithatha ihambe nalo imicimbi ebalekile sibe ne-artist ngakithi elazi umhlaba wonke ngoba njengamanje asikabi nayo umuntu osezingeni eliphezulu. Ngiyakuzwa mfowethu ngicabanga ukuthi ngisale sengibuza nje umbuzo wokugcina ukuthi mhlawumbe umlayezo ke mhlawumbe ungawubhekisa kuma-artist amanye a-local mhlawumbe ungathini kuona. Bengathi kuma-artist esisebenzisana nawo nowesinawo endimeni bengicela ukuthi kuyo yonke into esenzayo ephathelene nomculo siqikelele ukuthi siyamaketha sayenza i-marketing kuyo yonke mhlambe kuze zonke inkundla zokuxhumana singene khona ku-TikTok sikwazi ukuba khona simakethe umsebenzi wethu sizame nje ukuthi sikhuphule thina ukuze sizogcina saziwa yonke indawo. Hayi siyabonga mfowethu. Futhi wami asiphethe angathini amagama akho nje okuphetha sesiphetha nje. Sengiphetha nje ngiyabonga usukwini lanamhlanje ukuthi ngize ngifike inyele lapha nomfowethu ngibonge nakubabukela abazobukela lo mbukiso siyabonga nomfowethu ukubambisana nje. Amanamba mhlawumbe nitholala kona ke la inkundla zokuxhumana nama-page njalo njalo nitholala kanjani? Sekuvalwa nje ngiqale ngithi ukudlulisa ukubonga bese ngikhohliwe kumkhulu eKagoma kwaTem ngoba nibona ngiphethele insimbi wathi mayeza umsebenzi wami ongithatha oyaname eBay oyongilandela lo mshini. Ngibonga kakhulu eKagoma kwaTem. Umthando wengezo einkundleni zokuxhumana uFacebook ngizomthola umthando wengezo. Nepage likhona ize lingebhizi kangako kodwa likhona la elibhalwa ama-suspects yakhona ukutholakala na TikTok ngiyatholakala mina umthando wengezo. And then inamba bese ngikhohliwe inamba 079 15 I know 0794 15 60 034. No sibeka lapha episode namhlanje asibehlanga mhlawumbe ke episode elandelayo Danko.